umuntu akasoze afa. Phinda amageja. Umuntu lo umoya awusoze wafa. Mhla kwafa umoya kusho ukuthi noNkulunkulu ke uNkulunkulu himself can die because God is the spirit. Uma uNkulunkulu ewumoya engafi kusho ukuthi nomuntu akafi. Alright. Umuntu uphefumulela umphefumulo wokuphila ubani? Ayikhuluma namba khethu ubani? uNkulunkulu ne? Kusho ukuthi umoya okumuntu okabani? Makufa lo moya kusho ukuthi nomnikazi wawo uyafa. Ngezwa ka? Uyozuhamba kuyofa umzimba, umoya womuntu awusoze wafa. Alright. Angithi umoya womuntu uyaphuma, ake siyeke ngokwendlela yabo. Sithi umoya womuntu uyaphuma uhambe uye la ubusebenzela khona ngithi. Awukwazi umoya la ubusebenzela khona kodwa uyakwazi ukubona ukuthi this is the direction angithi. Manje yini enzima ekuthini sithi lo moya ubuyile wakhuluma nathi. Khona umoya okwazi ukuya phambili ungakwazi ukuya emuva. Njengoba ephumile kusho ukuthi futhi usengangena ngoba kukho la kuphunywa khona kungangenwa khona futhi akukho la kungenwa khona kungaphunywa khona. So the same spirit njengoba uNkulunkulu engafa umoya womuntu awufi, mhla kufa umoya womuntu sikwi risk yokuthi noNkulunkulu angafa. Endilalela ke lo moya ngithi sitheo kaNkulunkulu. Manje ngenzeka yini ukuthi kusho isandla kumina kodwa ikhanda lingabuza ubuhlungu? Mabethi thina siyobe sishe esikhogweni ngenxa yamadlozi uthi uNkulunkulu siyobe sinaye ngoba ukusha kwethu akuona wethu. We do not own this spirit, uyena uonayo. So makuhlumezeka wona nawe uyahlumezeka umnikazi. Umuntu ngenyongo yakubo, umuntu ngomsamo wakubo, umuntu ngesiko lakubo. Yezwakala? Impilo ephilwa umuntu. Listen, even lama scriptures aseBhayibhelini kuthiwa ayebhalwa obaba omkhulu bewabhala ematsheni. Kwaba khona umuntu owawathathayo wawarekhoda. So uma ekwazi ukuphilisa abantu obaba omkhulu bengasekho, siyakwazi ukuphila ngezinto zabo kodwa sikwazi ukubavuma ukuthi bona bayaphila. Abantu abafile bangasifida kanjani ngento ephilayo? So lento amadlozi into ekhona futhi amadlozi into esebenzayo esebenzela umuntu ngoba umuntu oyidlozi lento esithi ukuthi basebathi we are worshiping ancestors, asiwa worship amadlozi. Niyangizwa? Amadlozi zingelosi zethu zomoya, yizona ezikwazi ukusixoxela nobaba. Listen, angikwazi ukuya uNkulunkulu ngingaqalanga kobaba omkhulu. So mangiya uNkulunkulu kusho ukuthi ngeqa ama stages. Niyangizwa? Ekhaya kina ukwazi ukweqa uyihle uhamba uyocela kumkhulu wakhe into angithi uqala kubaba bese kuba ubaba ojikela kumkhulu. Nabo njoba sithi bangobaba omkhulu bethu amathongo wakithi sithi ibone sebeseduze noNkulunkulu ngoba imimoya iyazana ndawonye. Yes, nathi sumoya kodwa sisatrepheke kulolu bumba. Bona basekho obumbeni kodwa bayalwazi ubumba. Ibona bakwazi ukusuka ngomoya ezulwini beze kulolu bumba bazo communicate nalolu bumba baphindele kubaba. Njengoba uNkulunkulu uDaniel ethandaza umthandazo uvimbekile, akuzange kusuka uNkulunkulu wayolwa namadimoni, akuzange asuka yolwa nengelosi zobumnyama, kwasuka ingelosi isithunywa kwaba yisona esizolwa. So isizwe ke sakithi, alright, ake ngichazele lento mhlawumbe. Imiracle kaJesu ngithi sithi waphendula amanzi abayiwayini. Alright. Okay. Mangabe ke utshwala burongo ngalendlela, why uJesu wenza utshwala enzela abantu? Okay. Number 2, amaJuda ngiyazi ukuthi theology, amaJuda waphuzi.
Number 2, amaJuda enzani awagunde ekhanda. Ngifuna ningizwisise kahle. Why uJesu aphendula iwayini kubantu abangadelelwanga ukuphuza? Kusho ukuthi uJesu wayengekho kwitribe yabaJuda. Waye kwenye tribe ezemukelayo lezinto. So umevela njengendodana kaNkulunkulu, mele aqale aseve le tribe njengokwezinkolelo zayo. Okuyisayini ukuthi uNkulunkulu ama-Afrika waseva njengokwenkolelo yama-Afrika. Akafiki kwenye tribe ezo impose iculture yakwenye tribe. So mayefika kuma-Afrika ufika ngendlela yobu-Afrika. Lalelani khona ivesi elishiwo uPaul othi nina bezizwe kuba ke amakubhalwa ngokudla khulunywa ngokudla kwamadimoni. Athi bathi laba basinisa ukudla kwamadimoni abuza ngokudla kwabantu abafile. Bese athi uPaul ukuba ke ngami nina bezizwe ngabe anginilobeli lutho. Why angasilobeli lutho? Ngoba asidingi lutho. Thina kuusiko lwethu ukuthi masenze iritual senzele umuntu ongasekho siyahla. So ayikho into ekufanele asilobele yona. So ngifuna ukuthi namhlanje ngikuqinisekise ukuthi yeka nalento efika ucabanga ukuthi mangabe ucommunicate nabantu bakeni wenza into wrong, wenza into enamadimoni, wenza into engayifuna. uNkulunkulu uyi-tribe eziyona uyi-Afrika. uNkulunkulu yokuseva ngezindlela zobu-Afrika. That is why singakaze simbone uNkulunkulu empilweni zethu. Listen bazalwane, ngakhohlisa umuntu eza nencwadi. uNkulunkulu akahlala encwadini. That is why even bona bodwa basalwa ngama-verse in the Bible. Ngoba uNkulunkulu akayena owencwadi kodwa uhlala kubantu. Uhlala kanjani kubantu? Uhlala ngomoya nangamathongo omuntu. Right? Okay, funda verse 1. Emva kwezinsuku eziyisithupha uJesu wathatha oPetro noJakobe noJohani umfowabo wakhuphukela nabo entabeni ende. Okay, mhlambe before sifikela angichaze lento ukuthi mayeshintsha amanzi ewenziwa yini lapha ya ngokwesiko lwakhona mase kuphela iwayini umcimbi wawususu wenze njani suphelile. So uJesu ukuze umcimbi uqhubeke kumele alandele ngokosiko lwakhona. Yingakho athi ngicela lezitshe senizibeke ngaphandle njengokosiko. Yezwakala? Ngoba ukuze kuqhubeke usiko mele nami ngiqhubeke ngokosiko. Aningizwa bazalwane, aningizwa. Badinga miracle, badinga answer. Impilo yabo scattered. Siyaphela uthi uJesu ake siqale kuyisiko qala ukuthi niyiphi tribe nizenza kanjani izinto ukuze zenzeke. So mina Jesu ngizoxhuma endleleni enenza ngayo izinto zenzeke. All right, ningabantu besiko. Mina njengomJuda ngiphuza kodwa nina ngoba ngizikinina niphuza iwayini ukuze umcimbi ube mnandi. Ake ngilandele iprotocol number 1. Iliphi isike senike naligcina kwathi uyisesethe egcanile sesike sahlambela ezitsheni. Wathi uJesu ngicela ningilandele lezo zitsha esesiyazi isiko lenu njengakule tribe engikuyona. Emva kwalokho wathi igcwalisana amanzi. Usiko lwasebenza ngaphakathi emanzini. Ningizwanga. Walanda izinto zosiko kwaba usiko oluxhumana namanzi oluthi ngoba thina sizitsha zosiko njengokosiko lwethu umcimbi usuphelile umiwayini lingekho wena amanzi kushuthi uzobona wenze njani. Mhlasa landela usiko asiyostruglisha empilweni siyohlanganisa ngisho into engekho ikhipha into ekhona siyobamba ngisho into engekho kodwa ibambeke ibe into ekhona siyobuyelwa izinto esingayitshela ukuthi siyoba nazo kanti sesihlangene nosiko sabambelela osikweni lwethu lesintu
siyothola izinto ezidalelwe usiko. Izitsha zasidalelwe iwayini hayi amanzi, kodwa izitsha zosiko sahlangana namanzi angadalelwanga kuba iwayini. Usiko lwaguquguquka ngaphakathi, angazi kwenzakalani. Wathi uJesu seningasefa, usiko seliyavuka. Ngiyathandaza usiko luvuka, usiko lwabantu abamnyama. Siyeke ukukhufazela sifukuzela emva kosiko lwabanye abantu, kodwa sibambe usiko lwethu. Sibambe usiko lusibambela imangaliso, lusibambela uJehova. Hlala phansi. uNkulunkulu uyombamba ngosiko lwakini, hayi ngalendlela ukuhamba ubhayiza. Kunini ufasta, kunini unikela, kunini uthandaza, kunini uthi uyaxolela wenza yonke into akulungi lutho. Kushoda usiko ukuthi nina sizwe sakini nenze njani. Thina onomkhubulwane sasiye entabeni kanomkhubulwane, siye kwelamathongo. Angiza bazalwane, uma izinto zonakele singena esibayeni. Masingangena esibayeni siye emsamo, siyoshisa impepho, siyophahla ngesinevu. Hayi, akusho ukuthi asibona abazalwane. Sibamba usiko, sibamba uJehova, sibamba imangaliso. Impendulo zesizwe esimnyama zisosikweni. Impendulo zesizwe sakithi zisosikweni. Ingakho sishada ngomthandazo, siyadivorce ngoba umthandazo usustain izinto. Asiyona tribe yemithandazo kuphela, siyitribe yokuphahla nokuthandaza. Ingakho siyabamba, kuyaphunyuka, kushoda usiko. Lalela, emva kwalokho asizwa ngabantu becomplaina ngokuphela kwewayini. Baqhubeka umcimbi, bajabula umcimbi wazi waphela, bebusa ngoba usiko lukhona. Thina siyakholwa, asina njabulo, kushoda usiko. Sesithi abantu abangakholwa baphunyeleliswa amadimoni, kanti akuwona amadimoni, usiko lesizwe sakubo. Hlala phansi. Funda, qhubeka mamkhisi. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Ubuso bakhe bakhanya njengelanga. Alright. Hlisani kancane. uJesu makathandaza ephezulu entabeni, waphenduka esinye isimo. Qhubeka. Yini eshintsha uJesu abe esinye isimo? Ayinto ufuna ushintshe empilweni yakho? Qhubeka mamkhisi. Izingubo zakhe zabamhlophe njengokukhanya. Bheka, kwabonakala oMose noEliya bekhuluma naye. Amadlozi awakhuluma ngithi. Amadlozi athula athi duwa ngithi. Mamkhize, kwabonakala bani? Kwabonakala oMose noEliya bekhuluma naye. Bafile labantu bakhuluma kanjani nomuntu ophilayo? Bafile labantu, kodwa kubonakala benze njani? Hayi, amadlozi ayakhuluma. Nokuthi siyahlupheka ayakhuluma ukuthi nasilahla senzeni, nasithuka nasibiza ngamadimoni senzeni. Kwathi mayenyukela entabeni wangabona ingelosi, kweza abantu oMoses amadlozi, kweza oEliya amadlozi, bafike bangathula bakhuluma naye. Ngiyakufisela ukuzwa iphimbo lezidalwa zakini, ngiyakufisela ukuthi ukuzwa ivoice yezidalwa zakini. Unjena nje amadlozi akini awakhulumi. Babe khuluma naye. Mamkhize phinda le verse. Manini. Ku right makuJesu amadlozi mayikhuluma noJesu. Ku wrong makumageja. Akuwona amadlozi mayeza kuJesu. Akuwona amadimoni mayizokhuluma noJesu. Babekhuluma naye kwalo Jesu omthandayo othi ulahle yonke into ngenxa yakhe, uke wakhuluma namadlozi. Babekhuluma naye.
lalela uthi mayeqeda bafundi bakuthi ningatsheli umuntu. Athi ngivele ngiyivale ngibona ukuthi ngikhombisa uJesu uyalazi idlozi. Luke 24 verse 37. Babonakala bekhuluma naye. Baze babonwa ngisho abafundi bakhe. Bathi nembala uMoses loya ya. Nembala uElisha naye la. Ayikhali ke mase bayisho bathi no, it's a level of prayer. The prayers have levels. Ayikhali levels la. Kwabonakala abantu abangasekho bekhuluma nomuntu okhona. Webathande kakho. Babexoxa nomuntu ophilayo. Yini enza pho bengasikholwa masithi sibabonile obaba emaphupheni bezoxoxa nathi ngoba nathi amaphupho indlela yentaba yetribe yethu. Thina indlela esikhuphuka ngayo entabeni sikhuphuka ngamaphupho ebusuku silele. Bafike bakhuluma bathi ungakwenzi lokho, ungakwenzi lokho. Babekhuluma naye. Noma ungayisa kwisiHebrew babekhuluma naye in the Greek way in the name of Jesus. Babekhuluma naye. When we take this to Torah and babekhuluma naye njengoba ubaba mkhulu bekhuluma nathi. Amadlozi ayakhuluma. Hayi ukuthi abekho emzimbeni akusho ukuthi abakhuluma. Nalaba babengawu-ona umzimba immediately they disappeared ngoba bawumoya kodwa babekhuluma. Namhlanje nginginike i-answer yazo zonke lezi ibhede zami zikubhedela. Ngibuze le verse ukuthi babethini babengakhulumi naye. Fanele uyoxolisa emadlozini akini lokuthi nje hayi asibafuna abafana siphuna abaphezulu. 37 mani uJesu abafundi bakhe indlela ebefundise ngayo baseze bafana naye in a way. Ngesikhathi befuna ukumkhaphela babengamazi kwabiza ukuthi bathenge oyedwa wabo ozokwazi ukumbona ukuthi uyena lo ngoba bengathi babambe yena kanti babamba umuntu wrong. Right? Base behlale naye baze bafana. Yingakho athi uJudas lo engizombamba ngimhake bese ngiyamqabula kuyobe kuyena. Bambake. Nolwazi lonke ababenalo babelufunde kuJesu. Lolu lwazi anginipheli ukuthi nihambe niyozidefenda kodwa nginiphela ukuthi nihambe niyolisebenzisa. Manje emsamo nazi ukuthi amadlozi ayakhuluma. Akuyona lento ehlala ishiwo ukuthi abantu abafile kufa umzimba ubuyela emhlabathini kodwa umoya uyaphila. Manake angiphinde ngichaze lento. Alright, umuntu mayesefile uphenduka ebe umoya omunye esihogweni omunye ezulwini. Basho njalo ngithi. Alright. Bathi mayesefika sethi ubaba wakho sokuyidimoni elithwebula umzimba wakhe ngithi. Manje kushuthi khona idimoni elithwebula umzimba kaEliya leza kuJesu. Liphume kanjani ezulwini la yothwebula umzimba ngoba phela mawukuthi bathi laba bakithi abavelayo amadimoni futhi noJesu wakwavelelwa amadimoni kwavela idimoni eluMoses ngapha. Okay, angithi kuthiwa bathwebula umzimba wakini nami ngangisho leyo nonsense amehlame engakavuleki ngithi make baye ethuneni bafike bathwebula umzimba beze sebe uyena. Yini makuza uMoses singashi ukuthi umoya othwebula uMoses ngoba kuJesu engani uJesu bezosifundisa impilo efanele siyiphile nathi. Maku abantu bakithi hayi kuthwetshula umoya emathuneni. Ubani owathwebula umoya kaMoses wawuletha kuJesu? Laba abantu they appear as they are. Bavela ngokwendlela ababeyiyo besaphila. Mina ngengizwe ingane ikhuluma ngephupho. Ithi ngiphupha ukuthi nokuthi
bese ibuyisela ecaleni umkhulu athi iyakhuluma lengane. Angikhohle umntana wami umpilo waphupha iphupho, wathi ngiphupho wathi mayeselichaza, wathi ubenjani, wamchaza lo muntu ena 5 years, wamdonsa ubaba wami, wangidonsa ubaba ecaleni. Wathi lengane ibone ubaba wami. Wathi njengoba ichaza ngisho usize wesicathulo singanani, ibikade inobaba wami, because they appear as they are. Akuthi ngoba sebe umoya sebeyikhohliwe imizimba bake bayiona. Phela akusho ukuthi umuntu mayefa webathandekayo kuvele kuflash ingqondo. Kuthiwa sekuflashwe yonke into okudala sekudlulile sekuqala ukusho uyazikhumbula ukuthi ubani. Yingakho nalabo bebengenzi kahle abapokayo upoka ngomzimba wakhe ewuyena, akaveli ewomunye umuntu. Funda 37. Kepha bashawa uvalo besaba bethi babona ithongo. Mana mnafunda isihloko sakho. Naba bantu abafundisa uJesu wabafundisa wazi wabashiya. Naba bashawa uvalo mabembone eqhamuke evuswe ethuneni. Becabangane mamkhize. Funda kumkhize. Kepha bashawa luvalo besaba bethi babona ithongo. Hayibo. Bayithatha phi lemfundiso yethongo labantu abahambe noJesu. Funda mamkhize, funda bazothi kusho uMagele. Funda ngifuna yena ku Facebook bangithuke bathi mubhoro fethi wamanga. Kanti mina ngingumubhoro fethi weqiniso. Udukisa abantu. Dukisa abantu ngitholani mina ngokutshela abantu ngemvelaphi zabo. Ngitholani mina ngokukhomba abantu emadlozini wakubo. Bayazi labo esicala nabo ibandla sacala glory to Jesus. We never had testimonies as we have today. Generation of fasting and prayer. We never have testimonies njengalawo esinabo njengamanje. Sacala sakhulula abanikazi babantu. Abanikazi babantu bakhulula izinto zabantu. Hayi. Aningizwa lalela kade wawuhamba unqaka kuthiwa your marriage is on the way, uthi I receive. Kuthiwa your car is on the way, uthi I receive. Mntanami ku receive emsamo kubanikazi bempilo, kumathongo wakini, kubo babomkhulu bakho, kwizalukazi namakhehla akini. Kade wawu receive uphume kodwa uhlupheka. Futhi mabethi siphethe ivangeli lezinto eziphathwayo noNkulunkulu he owns everything. Nathi we wanna own everything. Sifuze yena onezinto zonke, nathi sifuna ukuba nezinto zonke. Tshela makhelwane ukuthi yona inkonzo obuyifuna le noma ulahlekile. Usho uyafuzela ugijimisana nemimoya yakwaIsrael eyakini uyibiza ngamadimoni. Bathe lapha ya bengishutha khona ngcono mageja aqale incwadi yakhe angashumayeli ngale iBhayibheli lethu elabo. Ngale iBhayibheli yethu angashumayeli ngayo, avele abhale incwadi yakhe azokhuluma ngayo. Njoba ngikhuluma nje ngiyayibhala incwadi, ngiya-amenda. Mamelani, ngiya-amenda ngoba kukhona ukuhluphekisayo la eBhayibhelini lo singakuqondi kancane. Njenge Constitution ya South Africa ngithi yabhalwa yaqedwa ngo1994 umfundisi wade, kodwa still today isachibiyelwa. Nale ncwadi sizoyichibiyela ngamoya kaNkulunkulu mayikhuluma kethi ethi la kwakungekho nje kwakunje sizochibiyela. Manje ngosami ngishana ngale verse bathi ngibhale the same Bible uthi indodana yomuntu enikhulula. Ngiyababuza ngithi ubani indodana yomuntu? uJesu ake indodana kaNkulunkulu. Ubeka indodana yomuntu la ukuba ikhulula abantu. Indodana yomuntu yimi, ngizalwa umuntu.
Angithi mina ngivela emfazini nasendodeni. Ngiyindodana kaSembazo noEli. So ngiyindodana yomuntu. uJesu indodana kaNkulunkulu, alithi indodana yomuntu mayenikhulula niyoba ngokhulekile ngempela, lithi indodana yomuntu. Kuthi siyathanda ukukhomba izinto lapha ya siyehluleka ukuzikhonza la. Yabona nje mangase ngithi bazalwane biza uNkulunkulu kaJakobe, hayi ku right. Ngoba kulapha ya. Mangithi asibize la, hayi ku wrong. Mamkhize awuphinde le verse iyalwenza usuku lwami. Ngiqedile. Kepha bashawa uvalo besaba. Yeah. Bethi babona ithongo. Babonani abasonga? Hayi demon, mamkhize yini? Bathi babona idemon, angi-understand mina, angi-understand. Yazi ngiyaniyeka mina. Ngiyayiyeka le nkonzo. Mina ngizoyishisela impepho ngedwe ekhaya ngizenzela indumba. Ngoba nendumba bathi mageja kashintsha beyinyanga. Ngibuza umbuzo ukuthi kanti ubani wathi inyanga zimpi? Ingani grandpa lesidlayo yakhiwa ngecembe elithathwe eZimbabwe. Leli cembe mawulithatha ulishise emlilweni immediately liyaphenduka lithi mawuliphuza lingene kuwena lenza exactly lento enziwa igrandpa. Ngoba sekuwupowder kwaqhamuka sekuyisilungu. Indumba isurgery. Ayikho nje into wrong ngezangoma. Ngaze niloku la ekhaya ngiyayifuna izangoma. Zihlole. Baba. Zihlole. Ngoba masingahloli sizothwala ningaboni. Ngithi bless my father. Kodwa makukhona izangoma sinabantu bomoya ababona emfihlakalweni. Abantu bakithi. Futhi izangoma, listen, izangoma baboni bazokwazi ukusibonela babamkhulu bethi umprofeti umsamo ake siwenze kanje ukuze inkonzo iqhubeke iye phambili. Odokotela esurgery ngeke balihlola idlozi abalazi. Ngeke. Bizani izangoma zikaJesu kade nami ngangiyixosha ngiyaxolisa wezangoma kade ngangenixosha ngihlanya ngithi ngisindisiwe. Ngiyaxolisa ngitshela izangoma ukuthi ubaba uyaxolisa. Isonto indawo yaso. Inyanga isonto indawo yaso. Sonke sibhizinisi yokuphilisa abantu. Abaphila abantu. Sikhathele sisanganelwa abantu abacathamayo beyezangomeni ebusuku babuye emini bayicriticize, bacathame beyinyangeni ebusuku babuye bayicriticize, babuye benze amalati okuphakamisa isithunywa, babuye bacriticize amadlozi. Isikhathi samanga siyaphela. Vuka mntomnyama, vuka mAfrika, vuka sizwe sikazwelithini, vuka sizwe sesilo umisizulu kazwelithini. Asinazi ingelosi sinobaba mkhulu. Sihamba namakhehla nezalukazi. Sizithwele la emzimbeni wethu. Ingakho ngihamba ngiyintombazanyana encane bethi bacabanga ukungidlwengula. Thamo ngisondela amakhehla bese yangikhava. Ingakho intombi zaqala sasingadlwenguleki ngoba zasenzela umhlonyane beyifase bethi nansi ingane seyiyathomba sicela nibheke bethi abafana bayasondela amakhehla phebese ngoba kadi. Buka lesizukulwane samanje esalahla umhlonyane zimisa zina 8 years. Ziyadlwengula. Asivikele umuntu isivikela sikho babamkhulu abaziswanga ngalengane. Yayithi mayisiqedile yenzela umemulo. Kuthiwa sesiyamkhulula umntwana, ayi 21st umemulo. Kuthiwa sesiyamkhulula umntwana, agiye umntwana agiye afakwe imali anikezwe imvume ukuthi umkhwenyana usengaqhamuka ayishaya inkomo. Zazilotsholwa ngoba amasoka ayecingwa izidalwa kumoya
kusuke isidala sakaLthuli siyoxhumana nesidala sakaGabela sithi sicela nisiphe umakoti simbonile ekhaya lenu sizocela isihlobo kuhanjiswe inkomo eshiselwe impepho zakhulunyelwe esibayeni inkomo esingahambi izodwa sihamba nobaba mkhulu mabehlangana enyameni kuhlangana idalwa kumoya noma belwa bahlukana. Umzulu ungenyongo ahliselwe inyongo thiwa siyakuthenga la ekhaya idala zala ekhaya sihambe sayocela ingakho nginento ekuthiwa isicelo sihambe sayocela kobaba mkhulu bakho sakhipha inkomo sakuthenga ukuthi ube wala ekhaya bese ingakho basebenzisa isicephu ukwamukela inkomo ngoba into yabantu abaphansi. Ayingekho ama divorce hayi ukuthi amadoda ayingafephi kodwa ayingekho ama divorce. Umfazi wayehlala ngentombi indoda ihamba u5 years isego kuyoze kuhlebisa lukazi zimkhombe komunye wala ekhaya aningizwa bathandekako akazivuleli yena imvumo uyithola la ekhaya aningizwa bathandekako manje sidongizele emnyameni siyashada enkonzweni siyadivorce kusasa yonke into yenzeka manje iyaphela. Nkosi asinazidalwa sibhekwe obala silathelwa amadlozi sibathukile obaba bethu sabathuka sabiza abanyoba cabanga ipheni ezowuyihlo ubiza uyihlo ngamasi uthi uNkulunkulu kaAbraham cabanga ipheni eziwa obaba mkhulu bakho umuntu othi amadlozi awekho akangaphinda biza isibongo saqala ubani lesibongo esibizayo. Mamkhize mhlambe le verse lakho li wrong awuphinde ulifunde kahle ufunda u37 Mamkhize. Yebo. Ya Mamkhize funda Mamkhize. Kepha bashawa luvalo besaba bethi babona ithongo. Mamkhize umuntu ongasekho lo abambonayo ngithi ebebecabanga ukuthi ufila ngithi alright asikiyeke ukuthi uvukela sibe kule phathi ukuthi kuba kavukanga babecabangani ngaye funda Mamkhize ngoba laba bacabanga ukuthi kwakuzoba idemon funda Mamkhize laba bacabanga ukuthi nje kwakuumoya omubi laba becabanga fasting and prayer yingakho nawo baba abafa babafundisi bashintshile manje bazofuna imisebenzi. Angaze nize umuntu ethi besindisiwe anela ngafa abuye ngolaka azofuna umsebenzi ngoba idalwa idlala zithi wendoda lokho wahamba sikaze sihle sisacela isithebe sethu before uhlangane nomndeni sicela isithebe sethu. Okay uthi ke omunye kimi hayi lento enamadlozi ngizonda kabi ngoba noma ifuna izinto kubantu ifuna ngenkani yabona nje abantu bayagula umuntu uzothi uguliswa idlozi ngithi nani bayagula nje bagula benomoya ongcwele wayenzenza juice ngani bayagula bekhuluma ngezilimi kodwa bayagula. Mamkhize ngicela ungicheckele kahle noma ufundise ulindelani ufake isudi uzofunda kahle uzolibona leli gama eyinhle isudi yakho mayisana. Kepha bashawa luvalo besaba bethi babona ithongo. Hayi babona ini wena ubona idemon abantu abahambe naye lo Jesu omshumayelayo babona ithongo abaseBhayibhelini bakhona boMateyu la bakhona boJohana bahamba naye abafundi bakhe aboPetru laba othi ngokaPetru usibona sengathi ngoba uyiunderstanda kangcono incwadi kaPetru uyisikhokho naba ke wesikhokho abantu abayizikhokho zakho abahambe naye babona ithongo. Oh shuthi liyabonakala ithongo. Thank you for your time. My time is up.